ungenze ngathi awazi ukuthi ukuphuka kwenhliziyo kubuhlungu kanjani. Usafunani empilweni yami ungasangithandi, uyangilaya noma ujajuliswa yilezi zinyembezi ezikhanyayo emehlweni nami. Uthi angikuthembe kanjani? Angithi wena ulisoka kanti mina ngawe nginomona, manje uthi angiqhubeke nawe kanjani? Njengoba ziningi kangaka izandla ozibambile, sami uzosibamba kanjani? Isikhathi sami uzosikhanda kanjani? Uthanda ukuthandwa yimina, mina ngithandwa ubani? Injabulo yami izoqhamuka kubani? Sibadala masiba ngaka, mina sengikhathele ukudlala umacashelana, wena ukushintsha amaphenti kusakujabulisa komfanyana. Sengiyathi ukuthala manje ngoba ume lapha phambi kwami ungiqambela amanga. Usuke la usuke khona ngenhloso yokuzovusa amanxeba akudala. Ungakhohlwa wayigcoba inhliziyo yami. Mina uncenga umfana ngangiqala ngawo, ukukhohlwa ukubaleka nesimilo sami kwaqala senginawo. Ubunjengekanyezi phezu kwekhanda lami, kahle kahle ngangixhoshwe luthando, ubuyife elimnyama elayitshontsha injabulo yami. Sengizobanikani ke abeze ngesihle ngempela empilweni yami? Nkosi uzungisize ngimthole okhulile ngokomqondo ozongithanda ngijabulise na.